amaRoma. So impela umbuzo wami ulapho ukuthi kungani futhi mhlawumbe ngoba lo mbuzo sengiwubuzile mhlawumbe naye impela umqali wendlela uyofika ngiphendule. Mhm. Lento bekufuze kube yinto okuwukuthi ngiyameditate ngayo ngingezi nako ku-social media. But njengoba ngishilo-ke angazi ukuthi u-connected kangakanani benginga-connect-a nawe telepathically but angiboni ukuthi ucingo lwami lwengqondo ubuzokhona ukulamukela. So bekumele ngiyisakaze la ey'nkundleni zokuxhumana. Ngiyaphinda futhi mlandeli wakaShembe ayingangawe le ngeke unginike lezi iy'mpendulo engiyibuza la. Please buka nje udlule. Bese futhi emva kokubuka le video nawe yiba nalokhu ukuthi uthi uyabo ungaphakamelwa imizwa Iy'khathi zokwembulwa kwezinqa manje sembula amaqiniso, sembula izinqa izinto ebeyifihlekile ngale reality esiphila kuyo. Sekumele sikhweshine konke. Kumele sikhweshine konke okusidukisile. Sekuvele iy'nto ey'ningi-ke vele-ke ngenkolo yakwaShembe but angifuni ukugxila lapho ngibe too political. Vele iy'ndaba zey'thwalo kuningi kuningi but-ke mina angikho lapho. Mina nje ngi-decide ukubuza umbuzo o-matured ukuthi right kuwuNkulunkulu manje ubugodleleni-ke ngoba phela uNkulunkulu badalela ukuthi buyilungelo lawo wonke umuntu ngoba ngisho inunu le ngisho inja le Le nithi nina niyayizwa ngisho isihlahla ngisho amanzi uNkulunkulu lowo. Imvelo yonkana iwuNkulunkulu. UNkulunkulu akatholakali kwisiqu esisodwa. Ngeke kuthiwa uNkulunkulu uyilanga kuphela. Ngeke kuthiwa uNkulunkulu uwamanzi kuphela. Ngeke kuthiwa uNkulunkulu uwumuntu oyedwa kuphela. uNkulunkulu uhlanganiswe ukuphila kwethu sonke siyimvelo. Nathi siyabantu siyingxenye yemvelo bese kuphuma uNkulunkulu-ke. Uma kukhona abanye bethu abasakukhohliwe lokho noma asebengasakukhumbuli lokho ukuthi nabo bawuNkulunkulu bayingxenye kaNkulunkulu wena njengomuntu okukhumbulayo lokho yingani ungasikhumbuzi sonke ukuthi uNkulunkulu yingani ufuna kwaziwe uwe wedwa mhlawumbe ngabe kupossible ukuthi ingoba ufuna kudunyiswe wena wedwa uyithwala uyikhukhumeze angazi ngiyabuza nje kodwa-ke njengoba ngishilo ikhona inkundla uyayazi nawe akhona amaphupho. Sibonge.